Oh Kamala Baba, oh Kamala Baba, Yamtata, oh Kamala Baba, oh Kamala Baba, Yamtata, oh Kamala lwami lapho ekhaya ngiyakubingelela ngiyanibingelela nonke nasemazweni angaphandle ngiyanibingelela Durban ngiyanibingelela KwaZulu Natal Free State Limpopo Joburg Pretoria Northwest ngabala ngithini Ndebele ngithini Mpumalanga Prophet Lord Dr. X umprofeti osebenza ngobizo likamoya ongazange ayifundele lento owanikezwa zidalwa wanika umvelinqangi wanika zidalwa zakubo ikamoya ngiyanibingelela nasi isimemezelo esiphuthumayo mbukeli wami ngithi mina awuphumeleli wavalwa umuntu kwaphuma umuntu nemali wavala umuzi wakini ukuthi la kulomuzi akekho yophumelela noma bangafunda kanjani ingane zakhona ayisoze zaphumelela waphuma nemali walanda into ethile wayifaka ekhaya namanje ke ngithi mina njoba navalwe ekhaya kungekho abashadayo kungekho abasebenzayo nabasebenzayo abanamali ngithi mina uyophinda futhi uvulwe umuntu isithunywa sika Jehova uyovulwa umuntu onomoya kaJehova ngithi abaphele abantu lapha emvunzini kwaXaba ngomhla ka 29 zika June mhla ka 29 zika June ngiyababiza abantu bonke KwaZulu Natal Durban Swaziland ngizoba nenkonzo into yokuqala inkonzo yokubonga ngizobe ngiyobonga amathonga kithi sithike amadlozi thina siyibandla lobuAfrika siyakholela ukuthi umuntu akafi into efayo inyama siyakholela ukuthi umuntu mangabe engenile ezweni lokuthula lemathonga kumele abuye azoba isibusiso kulaba abaphilayo ngisebenza ngobizo nothi ngokwencwadi lento angifundelanga ngithi ke ngomhla ka 29 uDr X uzobe eyobonga uNkulunkulu mayikwenzele into enhle uyabonga nezithunywa mayikwenzele into enhle uyabonga ngizobe ngiyobonga lapho ekhaya kwaXaba ngibonga uNkulunkulu izimo angidlulise kuzo naseyimpini angidlulise kuzo ngiye ngavelwa izinto eziningi kodwa uNkulunkulu waba nami namanje unami ngeke ngizibala izinto engibuya kuzo ngizobe ngilapha emfunzeni ngiyobonga emadlozini akwaXaba izithunywa zakwaXaba ngiyobonga kwi-foundation la ngizalwa khona ngizobe ngihlabile kuyobe kufinywa ngendololwane kuyobe kufinywa ngendololwane ngiyobe ngihlaba inkomo ngeke ngizisho ukuthi ingakho mhla ka 29 abaqala abantu ukufika abantu ngolesihlanu phatha ingubo yokulala wena usuka eDurban usuka Swaziland Joburg zonke indawo phatha ingubo yokulala ngomhla ka 29 zika June 29 zika June number 2 mina ke ngingumprofeti ngizoba nenkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu ngithe mina wavalwa umuntu izingane zakho zifundile eziphethe ama degree ayiphumeleli zinamajazi ayiphumeleli uyamangala nawe mama uyamangala nayo baba ukuthi why ngifundisile izingane ayithola imisebenzi kanti kwavalwa hey lala ngitshela abantu abalali la ngaphandle lala wena abantu abalali bafuna ukuvala bafuna ukuthi kube emnyama kwakho ngithi mina kubamba ezingelayo ngithi umprofeti wabantu lo uzobe elapha inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu ngizobe ngigeza abantu ngizobe ngiphakamisa abantu ngizobe ngiphethe zonke iwasho zomprofeti oyibona la eGoli hey zenzeka izinto kuzosha abathakathi kuzosha izitha
lento abayifakile abakwembathise yona wena kudala ufaka ama-CV kanti sebegqokisile bagqokisa isithunzela awuphumeleli wembathisiwe awutholi imshado uyayithola indoda ibaleke yingoba wembathisiwe sewushadiswe nendoda kamoya sewushadiswe nesilwane wena awulali ebusuku ngithi come ngizobe ngigeza abantu khona idamu athe uNkulunkulu angilithathe ngifaka abantu ngizobe khona insebenzo enamandla ngizobe ngikufaka phakathi ngigeza ngizophinda ngibe nenkonzo yokulayita amakhandlela la khona umuntu nomuntu uzobe ebamba ikhandlela elayitela idalwa zakubo abahamba emhlabeni bonile ngithi mina unabantu wena abahamba bexabene emndenini unabantu wena abafele impini unabantu wena abahamba engozini zeimoto unabantu wena abathotshulwayo kunabantu bakini owathi mawuzalwa wena bahamba bexabene belwile begwazene bonke labo bantu uthi uNkulunkulu bheka mina Jehova ngehlisela izono zoyise phekwa abantwana njengamanje unenkinga kanti inkinga isukela emuva ungakazalwa wazalelwa ebini uma wakho wakutholela esonweni ngithi ngomhla ka29 inkonzo yongena ngomgqibelo ngo10 ekseni ngo10 ekseni iyongena ngo10 abaphela abantu kusuka ngo10 ekseni zonke indawo ngithi mina zizobe zenzeka izinto ngithi sobe sinenkonzo yokulayitela ngishidalwa abangasekho sibacelela kumvenqanga ngayiphiwa lento akekho oyoyithatha njengoba ubona abantu bebonga njalo mina ngiyabaphakamisa abantu ngithi mina ngishaya imfene kuvela umnikazi wayo ngishaya mina inyoka kuvela umnikazi wayo ngishaya ikati kuvela umnikazi wayo ngizoyikhipha lento bazosha abathakathi angisabi imthakathi angisabi bani ngithi mina ngizoyikhipha lento ngomhla ka29 woza nengane yakhe ephethwe amadimoni woza nengane yakhe engalali bayifaka isatanist izingane ziyahayisa esikoleni thisha tshela izingane ukuthi ngomhla ka29 ayiphelele emfunzini kwaXaba wena osefrayede thatha amatekisi noma amabhasi aya emfunzini entsolakahle ngaphansi kwenduna uMagubane bantu basemfunzini kuyobe kufinywa ngendololwane ngimema bonke abantu basemfunzini ninjani lapho kwaC emondlo kwaA B ngibale ngithini ngithi emadressini ninjani lapho kwaGrace ngo2 Newcastle Mnambithi ngabala ngithini esimashwini Nkande Halado njani nanga umprofeti ziyobe zenzeka ngomhla ka29 mhla ka29 ngifuna wena onesibaya ungiphathele umquba wena onomuzo uthi kunezinto ezigijima ekhaya nilali ngiphathele umhlabathi ngizoyikhipha lento ekhona kunesikhova esigijima kwakho ngithi mina ngishaya mina isikhova kuvela umnikazi waso ngithi come ngomhla ka29 wena ozobukhona nginensebenzo la engikulungisele yona insebenzo enamandla nginensebenzo wena ozogeza inhlanhla yakho ngiphathele imbewu yakho ka350 rand bese uphatha ama5 rand amhlophe abemabili bese uphatha i50 rand yokuthenga ikhandlela ozolayitela idala inkonzo yongena ngo10 iphume emini kudliwe kwaXaba kudliwe kubuse ukuthi ngo6 ingene futhi iyophuma ngo9 ntambama abaphela abantu zonke indawo abaphuma abantu eFriday ulunti ngithi abapho wena uyikhansela njengamanje siyaphela isikhundla sakhe abasakufuni uyimeya abasakufuni woza ngizokunika lento ngithi nansi lento engiyiphethe ngikuphakamise ngithi nansi lento engiyiphethe njoba ngifakile nje yenza imangaliso ivimba moya leli lisovula amaphupho ngoba mawungasaphuphi there is a problem umuntu mayelele kumele aphuphe umuntu mayelele kumele alikhumbule iphupho ngithi mina come ngomhla ka29 kaJune 29 ngizobe kunama 1-on-1 500 wena osekudeni udinga iwasho njengamanje fona njengamanje sikuposele iwasho fona nje nanka amafoni ehlenyuka fona njengamanje Dr X prophet wabantu ziyobe zenzeka ngifuna abagulayo
ngifuna wena onengane edla ama-drugs ephuza utshwala ehlezi esipotini uphathe iy'mpahla zayo uze nazo la ngomhla ka-29 abaphuma abantu all over abaphuma abantu eSwaziland qala ukufika ngolesihlanu ngomhla ka-28 uzolala kwaQaba ngiprepare yonke into ukudla ungakuthengi ukudla wena ola eGoli amabhasi azophuma la 425 rand i-return ababhalisa abantu fona njengamanje 425 rand i-return ayophuma ngolesihlanu ntambama afike kwaXaba ebusuku bese ukubamba inkonzo ngithi mina fona njengamanje ungakhohlwa abathakathi abalali kubamba ezingelayo ungakhohlwa mawulala izitha zakhe ayilali ngithi mina balanda izinto komhlaba yalingana Swaziland bazovala umuzi wakini ngithi ke mina waza kumprofeti wabantu lo ngizoyikhipha lento ngizokuphakamisa khona abantu njengamanje abasebenza emazweni aphesheya ngibanikeza umsebenzi kunabantu abagijima ngezimoto njengamanje kunabantu njengamanje abaphakeme osomatekisi bafike beyinathini ngithi ke mina asidibane khona ngomhla ka 29 zika June 29 kaJune phatha imbewu yakho ka 350 rand nama 5 rand awu2 ngizobe ngiphethe zonke iwash abafuni iwash modemo waka inkosi yami My Lord, mayinsikelele let him bless you. kaSixhosa njengoba nami ingisikelela It is also blessing the prayer. ngimi kule ndawo there is no stress Khwantalala libo. akunazo nje stress I don't even have ingcindezi. ngiyazi ukuthi bakhona abana stress Some people are experiencing that problem. akuna stress somashonisa I don't have trouble with the loan sharks. akuna stress I seyikweletu don't have trouble with the money lenders. nasendlini futhi akuna stress Wherever I come from, my room, I don't have a problem as well. ngoba phela ungaba khona kule ndawo Very present, bemuhle handsome and beautiful, ngoba impahla edurayo expensive clothing and all. sonke sikubone ngathi izinto ihamba So kahle everything is up to date. kanti hawutsamaya uyorwabara hawurwabe You arehasihle don't sleep. very Awulali. well. You don't sleep peacefully. uyaqwasha You are getting this in Somaliland. angihambi ngedwa-ke namhlanje I'm not alone inqola today. ihamba neseyini Oh, someone is with a trailer and a tarpaulin. phela ngikaniwe angikipitile hayi la angisho ukuthi ukukipita wena wrong If you are nawe busy, usenhlelweni you are zokuya emshadweni still on progress to get married. phela ngishadile I am married. nginonkosikazi I've got a legitimate Nginomfazi. wife. A wife that is enticed. sengathi ngathi unomona nje washaya kancane lalela Listen, abanye abantu mabevelelwa izinto ezinhle people- ubajabulele just compliment them. why ngisho njalo Why the prophet is talking like this? uNkulunkulu nezithunywa God to gather message. uNkulunkulu unexesha lakhe God has nesikhathi got sakhe his own time and season. futhi ungayijahi izinto Don't be in a hurry. awujaha umshado wemntanami Not just get married. abanye anyhow. abangena khona Some bafisa people ukuphuma njengamanje they wish they can akuphumeki quit. Now they can't quit ngoba anymore basheshe bajaha because they were in a hurry and they bathi committed themselves. mabengena kulesa stage When they go to that level, abangathandaza they didn't pray. abangabuza They didn't do no ukuthi konje la inquiry. ngiyakhona iyona indlela na Is it a correct path or a direction? abanye bangena ngodumo Someone there with fame and all. bafika phakathi When they are committed, bafica ukuthi akuyona le ndlela bebeyibuka it's ngamehla not semhlabeni whatever they saw with their naked eyes. zonke izinto mangabe uyibuka Everything, if you are assessing them, kumele uyibuke ngeso likamoya you must scrutinize them through the spiritual eye. umeme futhi izithunywa zakho Your messengers as well. ukuthi izithunywa zakho mazibe ngakuwe ngoba They must be on uma your izithunywa side. zakho If the zingakuwe ngeke messengers- usuduke If they are not in your, if they are on your favor, you may not go. uma uNkulunkulu wakho Oh, your God ehamba nawe is with you. nezithunywa
to get that message. abantu bangathi uthwele kanti awuthwele ingoba uhamba nezithoni. An occultist is because we are going with messengers. Ngihamba ke nonkosikazi baba kodwa kubaba What to uhlala say? kwaNdebela ngithi KwaNdebele. wena usapheli iloya leli You. yabona ukaba uphethe amaloya la He's an attorney. This is what angifundanga ngoba lala indaba literate. into yasezulwini ayifundelwa kodwa uNkulunkulu esezulwini uyisebenza ngokamoya Through a spirit. ingakho abantu ngikhuluma nawe lapha ekhaya ngiyazi khona abangibhekile kwaZulu Natal Eastern Cape Mpumalanga Free State What is Free State? into yenza ukuthi abantu bangabusiseki emasontweni ingoba bahamba nabefundisi bama-Bible school With theology school. abangenalo ubizo likamoya The spirit. uma usebenza ngobizo likamoya Through a spiritual. izinto zabantu ziyovuleka People's mentals will be elevated and released. phakama-ke isithandwa sami ngima ngenyawo bakubone Rise up now. Let us see woza you. ngapha woza kimi phela woza eduze wami Oh, next to the prophet. right kahle abakuboni kahle Can't see you. gibela apha phela umprofethi Prophet. Look at the prophet. yehla mlilo kaJehova usibona kale yehla mlilo yehla yehla mlilo usibonakalise Satan ngimehlule amandla akaphelile usathane lona ngimehlule mina angithi phela angisabi ngoba uye kuphela ngijoli futhi She's the only one. I don't have a side chick. ma usajola ngeke uzuye ndawo If you are fornicating, your life will be in the middle of jam. ukuze uphumelele Get empilweni a breakthrough in life. kunezinto kumele ukuthi uhlukane nazo Things that you need to quit from. ukuze wakho umuzi kayihlo nonyoko nokhokho bakho Parents and your kunezinto kumele uhlukane There are nazo things that you must kunabangane okumele uhlukane nabo associate that you kuney'hlobo okumele uhlukane nabo next of kin. kunezinto oy'thandayo okumele uhlukane nazo kunezinto oy'khonzile okumele uhlukane nazo uma sisekhona They are still there. there is no way uzobhubeka. hey kunabantu abangaphumeleli People that are not ngenxa yokuthi abantu abaseduze kwabo barong kunabantu abangayi phambili abangayibona indlela ngoba bahamba nabantu abarong associate themselves with badla nabantu abarong bahleka nabantu abarong wrong hey associates. lalela wemntakababa Oh, listen here, fellow. ijuba lihamba Oh, namajuba down to down. inyoni indiza ney'nyoni inkonjane ihamba ney'nkonjane to swallows. inyoka ihamba ney'nyoka ibhubesi lihamba nababhubesi Lions to wena lions. You. utsamaya limanga Who are you with? Who do you fraternize yourself with? lalane Listen.
Asizelanga lapha. We did not Mhlambe come wena uze here. ngomngane wakho. Maybe you came here. Baku-invite-ile. Oh, umenyiwe. Futhi lento izelela awuyiboni. Whatever you came is invisible Ngoba ingqondo yakho because of your mind. njengoba ulapho uyakala. Unezinto eziningi emqondweni wakho. Kanti lento yala ekhaya ayikalwa ngoba mawufuna ukuyikala iyona ekala wena. It will turn around and assess you. Uma ngikhuluma ngomfazi I'm speaking about a wife. hayi ulokhu umuntu ahamba ethi umfazi esengalobolile. It did Yini not umfazi? pay the bride price. What's the wife? Umfazi umuntu obikiwe ekhaya Person ethunyweni who's waphuma introduced ngokusemthethweni ekhaya officially from her wabikelwa home. ithunywa zakubo lazalwa khona ukuthi njengamanje sesiyakhipha sikusakwaSibanibani We are going to the certain home. mayefika ngala afika amukelwe futhi. She must be acknowledged on the other side. Baningi abantu abahlezi emshadweni There are people that are kodwa married. iproblem yabo Inga. hlala ngoba hayi cha kusame kahle mngami hamba hlala phansi ngiyakudedela. You may sit. Uthi ngisize baba. We will be fine. Sonke sifuna inhlanhla ngithi. We all want luckies, isn't it? Sifuna isibusisa ngithi. We are after a blessing as well. Mangithi nguye kuphela. She's the only one. Eyami ifoni. Umakhalekhukhwini Nansi eyami ifoni. is there Mangisendlini. in my room. Akiwa nayo toilet le phone I ihlala cannot etafuleni. go to Lou with it. Ngoba kule phone Umakhalekhukhwini, yeah. no secret imfihlo ayikho. There is no Eminye imishado ayiphumileni ngoba ineyimfihlo. There are secrets. Abantu othandweni banama secret. Emafonini banama secret. Eyinhlizweni baneyimfihlo. They are hiding something. Noma etoilet God uhamba is going nefoni to win ngoba uyazi and ukuthi to- efonini Yeah, on the phone, yeah. kunama secret. Some Khona abantu abaphila nje ngengane people, impilo yamanga. fabrication is their life. Njoba ngimela abangibhekile ekhaya bayalibukela People are uhlelo. watching the Lalela ngikutshele kahle. Listen, let me Ukuthi tell ngoba ungibona you. la You see the prophet there. ngibuya kuphi? Where do I come from? Khona la ngibuya khona. I come from somewhere. Ayikho indlela engingayazi. I know everything. Ngihambile ebumnyameni. I've been there with darkness Ngayiphila indlela yasemhlabeni. on the planet Earth. Kodwa inkosi iyangikhumbula. The Lord rescued the Inkosi yalizwa iphimbo lami. understood the prophet. Ithunywa zamizwa. Messengers, they Ngimi understood lapha the bangibhekile ekhaya prophet. You njengamanje. was at home and Bayangazi ukuthi ngubaba. I know who this Ela is. ngidlala ijolingi. I don't have Nginonkosikazi a Nkalewo. for a legitimate Nawe njengoba word. kule ndawo. As you are here Kumele on wazi this ukuthi place, awuzile ndodeni. you did not Uze come to a man kumprofethi to ozofuna get to a isibusiso person kuyena. to seek for a person. Awuselanga uzongikala ukuthi ngubani. To assess the prophet who he Uzofuna is. lento You come to ayilandile. seek- Lalela ngitshela. Oh, let me tell you very well. Njengobula, As you are present, njengobula as you are present, uthunyiwe. you are a messenger yourself. Kuneyithunywa. There are messengers. Kunabantu bakamoya ohamba nabo. Spiritual beings on Abaholela kule assignment. They ndawo. are leading you to this place. Njoba ulapha kuyona inhliziyo yakhe kulethela. Your heart did not bring you here. Akusinto encane ukuza kule A ndawo. minor thing to come Abantu to this abaningi place. ngaphandle abayiboni bayadlula. They're just passing. Ngoba le ndawo This iyimfihlakalo. place is a Kunemfihlakalo ekhona kule ndawo. confidentiality. Okungelula ukuthi It's uyibone. not easy for you to Abantu abakhona kule ndawo. people within these premises. Kunamadoda khona There la. are gentlemen that are Ashiye here. ematshwaleni. They left their Ashiye abangani namhlanje. They are Badela konke bathi thina siya We enqabeni. are going to the Hayi church. ngoba kuyibona. They are not
the one that brought baphushwa zithunywa zasemakubo ezahamba emhlabeni zinamaqanda ukuthi uzothola iqiniso kule ndawo ukuze nabo bakhululeke lapha bakhona awuyishayela ihlombe. Give a round of applause to yourself. Wathi ngisize baba, So hold me, Father. ngisize mprofethi, Hold me, prophet. ngisize mprofethi. Hold me, prophet. Khona into engayazi, There is something that you don't know. ngicela uNkulunkulu I'm asking for the Lord mawusahleli for- phansi while you're still sitting. akuphi indlebe kamoya Let him afford you the spiritual ears. ngoba kungenzeka ukhona kule ndawo It may happen that you are present. indlebe zakha zizo Your ears cannot conceive. yikho omunye mayikhuluma One is speaking. athi banamehla He says they've babuni got eyes they can't see. athi They've banendlebe got azizwa ears they cannot Noma bezwa understand. Even if abazwisisi. they understand, they cannot conceive. kukhona abantu abakhona There la are people that are present. abangezwa They cannot njengoba hear. ngikhuluma They ngenxa yey'nkinga ey'vala because of indlebe the zabo problem. Their ears Kukhona phakathi are kwenu contaminated. abantu Some abahlukumezekile people that are harassed. lapha abahlala khona Wherever they are bahlukumezeka kumafemili mase befika kule ndawo abasezwa ngoba kudlala leya filimu yalapho osuka khona njengamanje uhlukunyezwa indoda njengamanje uhlukunyezwa umfazi awulali ebusuku umfazi unomsindo endlini akunakuthula wathatha umfazi uthi wena ulanda ukuthula uzowakha umuzi but iproblem akunakuthula la endlini nasekamerweni akunakuthula nawe wathi uyagala wathi sewutholile uthola indoda kanti uthola isitress ingcindezi uqobo lwayo. kanti yongena esihogweni You are going to accommodate yourself to a hell. usaphila You are still alive. khona abantu abakhona la There are people that are praying. abangakafiki ezweni likamoya Not reach the ancestral. baqala isihogo bese kule ndawo They're starting the hell. impilo yabo iyasha They are alive. njengoba ukhona ulapha kule ndawo uyazazi ukuthi ushiswa yini awulali ebusuku isistress ulala ngo-4 ekuseni ngoba kunento ekushisayo Something is burning. mawuqala uyongena engubeni Going to down your mawuqala uyongena embhedeni on your bed there. uyaqwasha Who are like suffering from uqasha? suffering. Why you are suffering from Uqashiswa ukuthi suffering? mawungena It's embhedeni because uyacabanga. you are thinking ukuthi constantly. uyafa umuzi The kababa home is getting Ukuthi mina ngiyahlukumezeka. I am being ulala harassed. nendoda You are sleeping with a man ekuhlukumezayo that is harassing ulala you. nomfazi Sleeping with a woman okuhlukumezayo who's harassing awulali you. You kahle don't sleep peacefully. kanti kumele ulale You have to sleep peacefully ngoba ekulaleni kwakho while you are sleeping at night. uNkulunkulu uyabahambela abantu God is ekulaleni paying kwakho a call during your slumber ekulaleni kwakho while you are sleeping. yingakho lithi izwi The word says, izwa kahle mntanami listen, kid. lalani ngikhuluma iqiniso The linjalo prophet is speaking the truth as it is. iqiniso The niyakulazi truth you're going to comprehend. It. Iqiniso The liyakunikhulula. truth shall set you free. sometimes khona umuntu okaqome ngathi uyagula ekhanda One ngathi will akaphilile. be promiscuous, like a lunatic person. khona abantu abaqoma sometimes kumele ukuthi afune umuntu ukuthi why lo muntu enza lento One, this why thing wena is uthanda amantombazane happening. You like women. kodwa uyazazi ukuthi unjani unomfazi You know that. kodwa for a partner. uyakhona ukuphuma uye ngaphandle uyobanjwa zingane ezincane zikutoboza imali uyi-Standard Bank uyi-Nedbank uyi-ATM Infidelity, love, like a lalela fornicator. bakwethu njengoba sila sizofuna We are coming to seek. ungibona do khona research. izinto engeke ngikutshele There are zona things that I cannot disclose to you engibuya kuzo that I've experienced. ngine-experience Ulwazi Ngibuya esithenjini olunzulu. mina. I come from polygamous Ngiyasazi isithembu. family. I know it very well. izinto ey'ningi Most of the things. sometimes uNkulunkulu uyangidlulisa ey'ntoyeni kanti izinto ezimbi izona ezokuphakamisa Trials and tribulations, they will uplift your life at the kukhona end of the izimo day. ongangena kuzo Conditions where you can Ezibuhlungu. have painful experiences. ezinye zazo Some of them. kanti zisuka They are khona lapha ey'suka khona originating. They are originating funa from somewhere. phela You wena must ukuthi do a research. lento into eshaya abantu abafuna umsuka wento ukuthi why ngenza lento mani ngoba lento ayilunganga lento imbi but ngithuka ngiyenza End up
committing kanti myself. kunomoya ofuneka ukuthi ugeze owawusebenza ekhaya kini ungakazalwa lesi spirit siyabuya manje It is senza bouncing back, umsebenzi is busy. ngiyakutshela kukhona abantu abathakatha People bengasathanda are ukuthakatha practicing witchcraft involuntarily. uyazi la kunosisi abaloyayo la There are ladies that are practicing Emsebenzini. witchcraft at work. kunabathakatha abathi bazama ukuyilungisela abafuna ikhundla baye kubantu babuye bazogqobisa uyabona uma ngabe uthatha umuthi If you're taking a charm, once waphatha umuthi the charm of kwakhona umuntu the omfuna out Once emsebenzini someone nawo fired you, you ngumthakathi are a witch abakutshela or a iqiniso sorcerer, they don't tell you the truth. once kwabakhona into If there is oyenzayo anything ezodisturb that omunye you umuntu to interrupt ihluphekise omunye somebody umuntu else, the truth, somebody else will be held. anda ubuthakathi That thing is categorized under witchcraft and uyabona njengoba wena unomuthi owufaka lapha ema-ofisini la usebenza khona ngoba ufuna isikhundla Because you are a position. igama lakho Your name is ungumthakathi a witch in dark of blue.